Asiphinde sibingelele kuba abukeli be-Transformation Live. Sicela 1K likes nakule video. Umuntu ngaphambi kokuthi afunde sicela ukuthi like. Kunesihloko engangasibhala lapha ya. Kune part enzima ngokuba sejele. Iphathi enzima ebhlungu ukuba sejele. Ngake ngalibhala lolu daba lapha ya page lethu. Thanda balidala nje. Sihloko sithi Usizi Isiboshwa sakwaZuma esashaya indlwabu ngokulalela intombi yaso yenza ucansi nenye indoda efonini. Uyazi ukuthi umuboshiwe kunezinto ezithi mazenzeka ngaphandle uvela ubona ukuthi indaba yakhe ayisekho. Kunensizwa yakwaZuma engangadibana naye Fryhead, ngicabanga ukuthi kwaku 2011. Ngathi mangifika lapha eFryhead kunensizwa kushuthi mina ngathi mangifika eFryhead khona insizwa kaKhumalo eManhlanhla. Khona ngithise eManhlanhla ngapha kwentuka noNgoma. Ngathi mangithola ukuthi ingiyakwa noNgoma ngase ngijwayelana nawo, kanti leyo nsizwa yona yayijwayelene nesiboshwa sasenquthu kwakuthiwa uZuma. So kwakuthi makuphunywa nje kumiwa phandle eBhene Plaza sithole sesixoxa. NginoKhumalo, uKhumalo exoxa noZuma, so sagcina sesijwayelana kanjalo. Wasephuma uKhumalo ngase ngisala ngijwayelana noZuma. Wayiboshwe eGoli kuZuma around 2004, eboshelwe icala lokubamba inkunzi ehlonyiwe nemeda, wagwetshwa life sentence. Ngelinye ilanga ngawo 2011 sesele noZuma uKhumalo esephumile. Kwafika izingane zikaZuma Ejele zizombona. Ejele ke mawusujwayelene nomuntu uyaye uthi makuzihlobo zakho uyitshela ukuthi asifike zimbize naye, zinibize nonke niye evisiteni nonke bese nifike manifike evisiteni bese nidla ngoba ukudla ngeni ngaphakathi ejele mangewona amaholiday. La okusuke kuvumeleke khona ukujika evisiteni niyadla nidle bese bejika nakho makuthi kusele noma nikuphe ezinye iziboshwa ezisuke ezikhona evisiteni makuthi kuyanixaka. So lensizwa kwaZuma ngangithi makuzivisitha layo ifike ithi ngicela nimbize noSibanibani wacebe khulu, nami makuzela mevisit ngithi ngicela bengibize nayo sihambe siyodla. Ngelinye ilanga nje kwafika lezi insizwa kwafika izingane zakhe uZuma sizombona. Uma ifika ingane zayiphethe KFC nje zaziphethe iningana nje impela, safike sayidla ngoba sayidla nezinye iziboshwa. Sayidla ke sadla noZuma kaye washo ukuthi ayingane yakhe lena, izingane zakhe lezi. Ngangazazi izingane zakhe ngangiqala nokuyibona. Enye icishe ilalo 22 years, enye isi nje ukwentombazanyana ngicela kwakulo 23 24. So sathi nje masiqeda ukudla sisaxoxa nje nezingane zakhe uZuma, ngambona sekwehla inyembezi esekhaya ehlaza inyembezi, kodwa ezama ukuyiqinisa umbone ukuthi uyakhala. So kwaphela isikhathi ke sabuyela ngaphakathi esekshinini zahamba izingane. uZuma wawuthi mawukhuluma naye akekho omnye umuntu wayekhuluma ngaye wesifazana ngaphandle komama wezingane zakhe. Ethu yena umama wezingane zakhe akamsupportayo nje, ufonela yena ngisho noma ngimboleka ifoni ufonela umama wezingane zakhe, akekho umuntu akhuluma naye. Wagcina futhi naye senefoni. Uthi uZuma mase ngimbuza ukuthi yini ebimkhalisa evisitheni,
ngangibona ukuthi ukhaliswa ukubona izingane zakhe, kodwa sengiyabuza nje ukuthi ngempela yini eyenza ukuthi akhale, ngoba nathi ziyafika ezethu izingane evisitheni but asikhali. Uthi kuZuma ukhaliswa ukuthi ukhaliswa lezi idwedwe igqokwe izingane zakhe, zayigqokile nje izingane futhi zayingaswenkile, kwakuzingubo nje, ubona ukuthi akusi izingane ezimkahle. Uthi kuZuma ukhaliswa lezi idwedwe igqokwe izingane zakhe, uthi izingane zakhe yena nomama wazo zayigqoka ngempela indaba uganga, zigqoka into enegama, zayigqoka ngempela, zayingasweli lutho nje ngesikhathi yena esabamba inkunzi, but zayingazi phela zona, zazathi ubaba uyasebenza eGoli, nentombi yayingazi. Uthi uZuma intombi yakhe yayingasweli ngakubo, imali uyayiboleka kwentombini yakhe, uyabona nje yayingasweli nje umama wengane lo. Emva kwalapho ngesikhathi eboshwa uZuma kwavela kwathi nje juqu, angithi umuntu oyinkabi akayibeki phela imali abaningi, thola ukuthi ayikho imali ayibekile. Mayike waboshwa nje namhlanje sekuphelile njalo, sekuthe juqu. NakuZuma ke kwaba kanjalo, wathi mayeboshwa kwavela juqu. Uthi kwathi mase kuthe juqu, uyena umama wengane epatanisela abameli, esethatha kuma savings akhe, uyaphela ke nemali wazogwetshwa uZuma. Angithi musa Ejele mufona, mhlawumbe ufonela intombi yakho, uvele ngake ngayichaza la ukuthi uyayube nomuzwa ukuthi sengathi mawufona kungenzeki nje ifoni ngabantu, mawufona nje kungenzeki ifoni ngabantu, mawufona nje uvela ufise sengathi ngiyangenzeka ukuthi ifoni ngabantu. So uma sefona ke uZuma efonela intombi yakhe, angiqale la, njengoba izingane zizobona uZuma iphethe KFC, wayesazi uZuma ukuthi intombi yakhe isinomuntu ngaphandle, ngoba that was from 2004 to 2011. Wayesazi uZuma ukuthi intombi yakhe isinomuntu ejola nayo ngaphandle, kanga ukuthi wayethi mayefonela ebusuku, angithi thina sifona ebusuku phela njengeziboshwa, kanga ukuthi wayethi uZuma mayefonela ebusuku intombi yakhe, noma ngasikhathi sini, mhlambe ngo9 10 ebusuku, wayethi nje ngifona ngicela ukuthi noma ukuthi ubhizi kangakanani, uma ngifona uyalibamba ucingo usho ukuthi usebhizi. So ngelinye ilanga uZuma wayeke fone intombi kukhona lo mjida lo ejola naye. Lo mfo wayesebenza ngokusho kukaZuma, wayesebenza right, ngathi wayithanda impela futhi intombi kaZuma, kanga ukuthi intombi yazi yamchazela nje yonke into. NoZuma wathi mayefona kwesinye isikhathi ebusuku intombi yakhe ingalibamba ucingo, kanti khona lo mjida. Mayesefona ekuseni ebesithi intombi hayi bese ngilele, noma hayi ishaya nje izabo, yabona. So uZuma kwayeseshayela umthetho ukuthi uma ngifona noma ububhizi kangakanani, at least ansi phone ungitshela ukuthi usebhizi, bese ke usho ukuthi angibuye ngifone nini. So ke uZuma wayeke fone ngelinye ilanga ngathi intombi yakhe inalo mjida lo, isho intombi ukuthi hayi yazi isebhizi, izobuye ilokhuzi, izobuyela kuyena. Kanti ngelinye ilanga uZuma uzothi uyafona, angithi umuntu oboshiwe ufona njalo ingane zakwethu, ufona lokho ukuthi ufona lokho kuze kube isicefe, nami ngangenze njalo futhi. At first uqala ungayiboni phela wena ukuthi uyisicefe, musaqala uqala ungayiboni wena ofonayo, wena osuku uboshiwe usungayiboni ukuthi uyisicefe wena. Kodwa uma uhlakaniphile kuhamba uyibona, yazi kulo muntu lo sengiyisicefe kulo, futhi ngimfonela njalo, hamba uzuyibona.
mawukuthi uhlakaniphile. So noZuma ke wayeke uthi wake wafona ngelinye ilanga yale answer intombi yakhe ucingo yathi ngisebhizi kancane ngizobuyela kuwena. Kushuthi yale answer kati yasilibeka phansi yangalivala kanti ibhizi yenza ucansi nalomfolo esithandana naye. Wayizwa yonke inkulumo uZuma, wayizwa yonke inkulumo nokuhefuzela kwentombi wakuzwa konke nje. Ingekho into azoyenza intombi yakhe iboshiwe, nokuhefuzela kwayo wakuzwa. Kanga ukuthi uZuma wayeseze efone ngelinye ilanga ezembikelele lo mfo. Ngoba ngenxa yokuthi kushuthi intombi yakhe yamchazela ukuthi isimo siyabheda manje. Uyazi ukuthi noma intombi yakhe yahlambuluka yathi uyazi ukuthi mangisuke ngizokubona ejele imali ngicela kuye kulomfo. Nezingane zami njobe uyibona ngazi ukuthi ithola neniform yesikole nje umuntu osuke eyithengele kuye lomfo. So kwaze kwaphoqa uZuma ukuthi understand ngelinye ilanga mayefona azafone ebusuku ikhona le ntombi ibamba ucingo izisho ukuthi ukhona lo mfolo esijola naye. Ngelinye ilanga nje uZuma uthi wayesefona lubanjwe lo mfo ucingo. Lubanjwe libanjwe lo sisi esho ukuthi khona lo mfo ezekhulume nanaye uZuma, ekhulume nomuntu odla intombi yakhe. Ecela izinto uZuma acele nemali, acele ugwaya, acele yonke into. Kangaka ukuthi ngisho nje le KFC esasidla uyayikade imali ikhishwe uye lo mfo ojola nentombi kaZuma. Eyikhiphela ukuthi uZuma ezobona izingane zikaZuma zizobona uZuma ejele. Can you imagine ukuthi umuntu osuke eboshiwe usuke subjectwe esimene esifana nalezi? Kukhona kihlawa wangixoxela lona uZuma ngoba wayefona njalo kanti intombi yakhe nalomuntu wayesenoku kushuthi wanelele umuntu lo mjida lo wanele wabona ukuthi uZuma useyamazi ukuthi ukhona, usayicele nemali kuye, wayeseyivakashela njalo intombi, bagcina sebengabantu engathi bahlala ndawonye. Uthi uZuma ngelinye ilanga wayekafone ile-ansi icinga intombi ngathi mhlambe benza ucansi. Ithi mali ansi ucingo intombi ithi hayi ngisebhizi ngicela ubuye ufone, bese ivele libeka phansi ucingo ingalivali. Ayezwe kumhefuzela uZuma uthi ke ngelinye ilanga wayeyuzwa lo mhefuzelo ezegcine naye se-on kube sengazi ukuthi uye, eze egcine naye eseqhanyela ukuze kube sengathi uye oselele nentombi yakhe. Lento uthi wayesijwayele ukwenzeka ngoba yenzekanga kanye, yenzeka more than once. So uyabona ukuthi umuntu mawuboshiwe ugcina ungayihleka lento ngoba nami ngeke ngiyihleke nje mangicabanga ngelinye ilanga ukuthi lensizwa ikwazi ukufonela umuntu olala nentombi yayo, icela imali, icele yonke into. Kodwa lo mfo akazeze ejele uzoyibona. Into ayenza nje wayithatha intombi yakhe uZuma ayilethe ejele izombona uZuma yena wayesala ngaphandle emotweni, wayengangeni futhi yayingasho intombi ukuthi ngihamba naye njalo, kodwa kwahamba isikhathi wagcina azile. So uyabona ukuthi ukuba sejele kugcina sekukwenza ukuthi uunderstand into ubungeke uyi-understand futhi noma ugcina usu-understand into umuntu nje onomqondo normal ongeke aze ayi-understand, but ugcina usuyi-understand ngenxa yesimo sasejele. UZuma lezi ndaba ngijwayele ukuyikhuluma kakhulu nami nje ngomunye wabantu abaqala badinwa uma ujolelwa intombi ungaphakathi. Uzuthandazele ukuthi sengathi ungaphuma ukwazi ukulungisa leso simo ngoba ayikho into ebuhlungu. Kuba buhlungu mawungaphakathi ebujele, kuba buhlungu kuze kuphinde kuphole ngoba angithi ejele kukanje ziyaxoxa iziboshwa ngesikhathi uxoxa ukuthi hey yazi ngisola intombi yami ngathi yajola mama wengane zami, yazi ngeke ngathi mangimfonela
kwenzeka ukuthi nokuthi ngeke ngathi mangikhuluma naye ngamuzwa ethi ngiyasola ngathi uyajola kuvele kube nesiboshwa sizoqhamuka sithi hey mina wami ngiyazi ukuthi uyajola yabo nje manje mangahle ngimfonela uzothi ethi nangempela simfonele sikhona sishaya loudspeaker sithi sikhuluma la asithatha umama wengane asibhekisele asiwavala ucingo esiphendula ngendlela ukuthi sibone ukuthi usenendoda entsha so ugcina nawe usubonda lobu buhlungu engazi ukuthi ngiyabuzwa asikho isidingo sabo uma kunabantu ababhekene nesimo esifana nalezi noZuma nje wagcina understandile ukuthi intombi yakhe inomuntu wagcina nje esenayo inamba yalomfo esekwazi ukufonela na direct lomfo afune noma ugwayi afune noma yini ke isigwebo ayigwetshwe sona mugwetshwe kakhulu ejele mugwetshwe nje kakhulu ugcina sewulahla nethemba nokufona nje ugcina ungabisenandaba nakho nemizwa ngibona ngathi igcina isifa ngoba abanye njalo khona insizwa ejele eyigwetshwe kakhulu engene indaba nabafana engasenandaba nentombi uvela ubonela ukuthi imizwa ngathi hayi imizwa ngathi ngazi ukuthi imizwa ayisasebenzi kwayena nje akasenandaba thuthi mhlawumbe omunye useyinikele ngensango sephila ngensango nje futhi mayingayitholanga insango uba ukuthi ngempela omunye uyinikele entweni ethize mangeyona insango kungaba ngokunye kodwa ubona ukuthi la imizwa nje ngempela akasenandaba nokunesimizwa yakhe lo muntu so ziningi izinto ezenzeka ejele ezenza ukuthi ngenxa yokuba ngaphakathi ugcina usuyi-understanda uyabona nje abanye insizwa intombi zabo igcine seyijola amaphoyisa ke angifuna ukuqamba bangazidla intombi zeyiboshwa hayi kancane abanye bagcina sebe-understanda atshela intombi ukuthi akaceli ayihlabisa iphoyisa icela imali ize izombona imshiyele le mali so izimo umuntu aboshiwe lezabhekana nazo uthatheke isinqumo wena ufune wazi ukuthi uthatha isinqumo so esingahle sikuholele ejele ufune wazi ukuthi yini ozobhekana nayo zonke lezi zimo esikhuluma ngazo izimo engase ibhekane nawe whenever ucabanga ukuthatha isinqumo esingahle sikuholele endlini emnyama. Thank you.